Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu, viewers, friends, and followers. Abantu ababodwa labo abalandela ishow. Bathi labantu abafani nabo because abantu abasoze bafana. Nendlela yokucabanga ayifani. Ngifuna ukuphendula labantu ababhorayo. Yo, bayabhora abanye abantu and bayafika-ke kule channel yami. Imani-ke kunabantu okuzothi mangikhuluma ngale TV show evela kuMzansi Magic naku-103. Angazi ukuthi wena uyibuka kuphi kodwa kuyafana i-TV show eyodwa, i-family reality TV show iveza i-family ekhombisa impilo yabo Nes'thembu. Kube nomuntu othi yekelani indaba zabantu because anazi iphumani indabeni zabantu, phumani kubona noma ngabe ushobani-ke ngoba kunamakhosikazi awu-4 mase kuba uhusband wabo bonke ngoba le mndeni uveza isithembu. Lalela la sithando sami ngitshela into evela ku-TV yenzelwa abantu. I-TV nje noma ngabe yini othe uvula i-TV wayibona yenzelwe ukuthi ibukwe abantu. Ongeke uze ukwazi ukwenza ngisho sekuthiwa uyamemeza, uyascreama, wenzani mhlawumbe ucabanga ukuthi unezwi elizwakalayo ukutshela umuntu ofana nami ukuthi mase ngibuke i-TV show ngabona ishow mhlambe engithi ngiyakhona ukuyilandela, ngiyakwazi ukukhuluma ngayo, kunama-topic engiwathola khona kwi-episode ne-episode ngikwazi ukukhuluma ngawo, wena uthi indaba zabantu. Indaba zabantu angeke kube yinto evela ku-TV kuhlele umndeni nabantu abane-partnership nabo ukuthi lokhu esizokuveza ngempilo yethu sizokuveza kanjani, kuyiphi i-channel, nemali esizoyithola thina sifuna imali engaka, wonke lowo msebenzi. Ngoba mase uqala ukuthi indaba zabantu azikho ku-TV, angeke futhi zivele ku-TV show. Awukho umndeni osuke walandelwa abezindaba bawulandela emzumbe mhlambe-ke bephenya befuna okuthile noma bephenya ngoba benomudla befuna ukubhala ngabo. Kodwa kunomndeni esiwazi ngoba wasenza isinqumo sokuthi uzovela ku-TV ubuke i-South Africa, ungabi i-South Africa kuphela nabanye abantu. Kodwa labo bantu bayoyibeka imibono ngoba sebebanikezile imbobo encane yokuthi bebone ukuthi baphila kanjani. Noma bebona-ke abantu ukuthi baphila kanjani akusikhona konke abakuvezayo. Kukhona-ke abakuvezayo, kukhona abantu abazokuphawula okuhle nokubi. So ngeke size sizwe ngawe. Kodwa mangenzeka wena mawubuka i-TV show ucabanga ukuthi into e-private le, into eyimfihlo, into yomndeni kodwa uyibuka ku-TV, ungakwenzi-ke lokho kube umthwalo wethu. Ngoba indlela obona ngayo. Nawubona ukuthi nje uyabona ukuthi hawu njengoba ubona uMacele nje ela ku-TV kuyiphutha kodwa uMacele uyazi ukuthi no-husband wakhe benza imali ethile. Nabantu abababukayo bababuka ngoba bethanda, ngoba banayo i-option yokubuka enye i-channel, yokubuka enye i-TV show. Mase kuthi enye ingxenye yabantu ebuke le TV show ize izokhuluma ngayo la ku-YouTube njengoba masibuka i-movie nayo esiyithandayo noma ikhona into esifunda kuyona siyakhuluma ngayo, nokufunda incwadi into efanayo, nokuthenga i-drum magazine into efanayo. Uyithenga ngoba uzoyifunda, kukhona into ekhehile. Nakhona-ke ngoba nakho sesibuka isithembu sakaMseleku nabantu basemzumbe sesizohleba ngabo mangabe ukuhleba noma ngabe ukuthatha ngayiphi indlela akuhlangani nawe akuhlangani. Wena mawusuthi siyeke indaba zabantu asiyikhulume zakho. Sikhuluma ngoMseleku namakhosikazi akhe nomndeni wakhe abavela kwi-TV show abangosaziwayo. Okwakho kuseceleni, okwakho ukuthi wena uzodifenda umndeni kodwa futhi usasingayibuki i-TV show. Ngoba isizathu esenza ukuthi sikwazi ukukhuluma siyibukile i-show. Angeke si-complain ngento esingayazi. Angeke ukudla ongakazi ukudla uthi akumnandi. Ukudle kuphi? Usuwazi ukuthi i-taste injani. Siyibukile i-TV show, ingakho sizokwenza i-review. I-review ile nto yokuthi hawu cha bekukuhle, hawu le episode yaze yasikhalisa, hawu babuye behlebe. So uyeza-ke wena
ngingazi ukuthi ngempela kanti nina ngempela hayibo hayibo umuntu yazi angaze adelele engaqondile kanjani into evela ku-TV show ukuthi indaba zabantu. Ngifuna ukuyi-understand leyo part ngoba le TV show kuyashiwo ukuthi kuMzansi Magic ikhona kwi-top 20 of top 10 yama-shows abukwa abantu abaningi. Manje ushola ukuthi nje kulabantu abangaka abaningi basuke beyitshela ngempela ukuthi lokho esikubukayo akufanele ngabe siyakubuka ngoba kuyindaba zabantu ku-private. Beyikhuluma kanje indaba zabo ku-TV futhi beshuthwa abanye abantu abasebenza nabo. Hayibo, hhayi anikho serious. Bengifuna ukutshela ukuthi niyabhora futhi anikho serious, niyabhora. Yabona nje indlela enibhora ngayo mina kuze kuthi ngithi hey, ake nihambe niya kulabo thisha ababenifundisa isiZulu nifunde iy'ncwadi angazi kuthiwa kuphepha ba. La nifunda incwadi khona kuze kuthiwe nizobhala. Ufunde uzutshela ukuthi ivuthondaba likuphi. Ufunde uzutshela ukuthi le ncwadi ijule kuphi. Ufunde uzutshela ngama-characters avelayo kwi-story, different characters. Njengoba sibona nje ku-TV ukuthi lesi story nawo ama-characters akhona. Lana kufanele kube nje i-main character ubani. Kwenzelwani lokho? Ukuhlaziya nje. Hayi nisho ukuthi nayifunda lento esikoleni. Kodwa phela ayibalulekanga ukuthi uyifunde esikoleni. Ngisho ngayifunda phi lento uyayi-understand. Ngisho ngalalela isitori lesi sasingena kukhozi ngo-11 kudala. Wawulalele uzwe ukuthi hayibo sishubile lesi sitori uphinde usilalele. Manje mase sibuka Uthando Nes'thembu sekufanele kube khona umuntu ozosilawula. Ngoba nakhe ethi yena uyi-biggest fan yaMacele. Lapho uMacele wenza imali ku-TV show futhi uyazi ukuthi njengoba evela laphayana nje useyazi ukuthi uMacele. Kuzokhulunywa kuthiwe waze wakhuluma kahle uMacele, waze wenza kahle uMacele. Hhayi lokhu uMacele akwenzile akukuhle. Kanjalo bonke. Siyafika umuntu la uzobhala, hey phumani ey'ndabeni zabantu, ayekho nokhuluma ezenu. Bazoyikhulumelani manje zethu? Ngoba sinayo phela i-reality show. Bazoyikhulumelani? Bekhuluma ukuthini? Kanjani? Ngoba phela siyasho ukuthi i-review lena. Sekumele sichaze leli gama lesingisi ukuthi i-review yini. Kuyashiwo nje le ukuthi i-summary ya-episode bani. Amanqampunqampu alokho bekuvela ku-episode 2. Amanqampunqampu ne-summary into eyodwa. Angisazi nami isingisi naso sinento yakho. Kushiwo ukuthi i-TV recap lezi zinto ziyachazwa nje zicace. Nawe futhi mawuza kwi-video uze kuye ngoba ithi Uthando Nes'thembu. Uthando Nes'thembu uyazi ukuthi i-TV show eveza umndeni. So uthi indaba zabantu. Uyibukelani pho ngoba ithe Uthando Nes'thembu kuyindaba zabantu? Why uyiklickile wayibuka? Wase usuzwile ukuthi manje sengikhuluma lento lo ungafuni wena ukuyizwa. Ufuna sithi u-wrong u-right. So uyaqala usuthi nisikhuluma iy'ndaba zabantu asazi ukuthi kwenzakalani. Ubuzwe kuthiwa siyafunani ukwazi ukuthi kwenzakalani. Ngoba phela sithatha lokhu abasifunza khona ku-TV. Lokhu abakudayisile ku-TV sihlala phezu kwabo. Angithi siyalinda ukuthi i-episode 10 mase siyasho ukuthi nawo episode 7. Kodwa-ke masibuka episode 7 kunezinye iy'ndawo ezingahlangani. Le nkulumo le kuyabonakala ukuthi ngathi ayiphelele. Nalokhu kwenza kuyabonakala ukuthi akufani. So uyasho-ke lokhu belesela ukuthi iy'ndaba zabantu. Hayibo. Hayi niyathanda nini ukusikhulumisa. Usho ukuthi into evela kuMzansi Magic. Khona uMzansi Magic uya-understand ukuthi i-TV channel ekhokhelwe. Nabo futhi abasebenzisa uMzansi Magic bayakhokha. Nakhona futhi la ku-YouTube ukuthi i-YouTube i-platform esebenza kanjani ukuthi kwenziwe i-video kusizaphi. Nakhona ukuthi nala ku-YouTube khona ama-ads ohamba wabona kunendawo yakhona. Manje yenze kanjani lento kuthiwa Uthando Nes'thembu selidlale from season 1 ku-season 6 sekunyaka we-6. Lo i-show ikhona ku-TV iyi-success kodwa wonke lokhu esikubonayo kuyimfihlo yalomndeni. Hawu. Wona lo mndeni unjani-ke ulokhu ukhuluma iy'ndaba zabo ku-TV kunabantu abasikhuzayo bethi hayibo njalo ningasho lutho kodwa kade sibuka ku-TV. Hhayi ngeke. Nazi kwesinye isikhathi ngithi nje engathi ngingabuza umuntu mathi phumani iy'ndaba zabantu uchaze kahle ukuthi usho ukuthini. Awusho ukuthi iyiphi le part osho
ukuthi yindaba zabantu. Ukwazi lapho wena lokho uhleli bayakuhlebela, bayaku-DM bekutshela ukuthi njalo lokhu kuputshuke ngephutha besingafuni ukukusho, kodwa thina sikubukile ku-episode 8 no-7. Sisho ukuthi lento siyithatha ku-episode 5. Sisho ukuthi siyithatha ku-social media. Phela ku-social media kunama-settings ukuthi enye into yenza ibe private, enye ithi public. Nakhona la ku-YouTube kunawo lawo ma-settings lokho. Siyakwazi ukuthi njengoba ngikhuluma kanje, ngiyafisa ukuthi abantu bengizwe. Mangibona futhi ngibona ukuthi ngiyabhoreka, ngivele futhi ngithi hayi lento ayibe private. Mangibona futhi ukuthi nama-comment angiwafuni, ngivele ngivale ngangeni ma-comment. Manje usho kanjani wena into evele ku-TV show? Ikhona indawo yokuthi le phathi bengayikhipha ingaveli, ngoba phela iyahlanganiswa i-TV show abantu abayenzayo, abenza umsebenzi wabo ukuhlanganisa i-show ne-episode kanjalo kanjalo. Bona bakwenze lokhu ukuthi hayi le phathi noma inje, mhlampe ngithi nje enye iphathi esingathi itshekile noma sithi seceleni noma sithi lokhu kuveza ihlazo elithile bengakukhiphi, ngoba phela bona bakubona kuqala before thina sikubona. Yikho nje bona behlale ney'thombe zabakade bayishutha ngoba bazobona ukuthi mase beveza lezi y'thombe sizothi thina hawu lezi ngubo lezi ilezi ezivela ku-episode 5. Shuthi u-episode 5 bawushutha kudala kanje. Mase sekuvela u-episode 5 ima bezoveza lezi ngubo mase sithi hawu ayi mina ngichazeleni ukuthi ngithini ngempela manje siphumane ey'ndabeni zabantu. Abantu bayeza yini kunina bezoni-DM bethi sitsheleni lokho enisitshela khona? Hayibo, hayi niyichaze le ndaba, niyichaze ngoba ngenzeka ukuthi nihleli phezu kwe-information enzima kabi. Kukhulu enikwaziyo thina esingakwazi, ngoba leyo yokuthi nje asingakhulumi nge-TV show evele ku-TV. I-TV ebukwa abantu abangaki? Hayibo, hayi nina vezani leyo mfihlo leyo. Ngempela mhlampe nihleli phezu kwemfihlo. Yazi abantu uyabaziba. NoNoah kuthiwa naye wayelobesha ukuthi abeze abantu bezongena emkhumbini. Hayi behambe ememezela. Manje abantu ukuthi bona-ke babengayiboni lento ayibonayo. Shonini ukuthi niyawathola ama-DM. Kusho bani-ke futhi kwi-family? Kusho uMacele noma kusho uMseleku? Ukusho uMayeni? Naleyo DM futhi-ke unga-screenshot ukuze sikhulume phezu kwento ukuthi wena nayi evidence yakho ngalokhu utsheliwe kwathiwa sikhuze sonke. Ngoba phela angeke sazi, mhlampe wenza umsebenzi wakho, siyawuziba lo msebenzi wakho, asikwazi-ke kodwa ukuthi umsebenzi wakho ubizwa ngani. Lo msebenzi wakho uyawenza nje impela futhi u-serious, ngoba phela ngeke ukuthi sengenze amavidiyo amangaka ngikhuluma nge-TV show kunomuntu osabona ukuthi lokhu engikukhulumayo kusuke kuyindaba zabantu. Hayibo, hayi shonini ningasincisha amathuba emisebenzi, ngoba nathi uma ukuthi umsebenzi lowo nami ngashintsha ngiwenze lowo msebenzi, kwazi bani singabe sesiba mnandi sonke. Ngaphandle kokuyidlalela-ke nokudelela kwami, anibeni serious kwezinye izinto. Zikhona izinto enikumele ukuthi niy'bangele umsindo, kwezinye nje nawe awuphumi ey'ndabeni zethu. Thina sizenzela ama-TV shows. Okwakho nami ukuthi wena uyayibuka into engiyenzayo uma uyithanda, uma uzi ukuthi awuhambisani nayo uyaphuma kuyona. Kulula kanjalo. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga kakhulu kulaba abangisapothayo. Ngiyabonga futhi kwabathanda into engiyenzayo, ngoba ngiyaku-understand ukuthi ayizuthandwa ibona bonke abantu. Ayikho vele into oyoyenza wonke umuntu ayishayele ihlombe. Ayikho futhi into nozoyenza bonke abantu beyithande, kodwa wena uma uyi-understand-a ungami, uqhubeke njalo ngoba usuke wabona ama-results, usuke wazi futhi wena ukuthi wenzani. Ngishiye kanjena-ke. Thank you so much for love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.